Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fish Channel from here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Now, Babu Msilike sasidida. Asithi ku last day ye-meeting yavuyo noSibindi. Hayi ke uSibindi before lokho esikubona izolo uthi uSibindi noVuyo uyazi ukuthi yena ngeke aze amenze first drive. Like indlela uSibindi akhuluma ngayo, mina indlela engizwa ngayo inokuhlambalaza. Akakwazi ukusho into ngendlela ehloniphekile noma ngabe-ke yena useyayibona-ke lezo izathi zakhe ezisolid ukuthi-ke yini uVuyo hlampe ezoba number 2 or 3 noma engeke aze aqale ngayo, kodwa indlela abeka ngayo angazi noma hlampe useyingane ukwenzakalani. Nangu-ke uMsilike sasidida, uVuyo utshelwe phakathi kwabazali bakhe kanye nabazali baSibindi ukuthi uyazi naye kuphuma ngoSibindi. Ngicela ukubuza guys, nani kuphi uMsileke eyokhuluma noma ngaMangwabe? Waqala ngokuthi uMangwabe uthatha indaba zakaMsileke uyiletha ekhaya kuma wakhe, kodwa kuMangwabe kwenye episode bake bathi amakhosikazi, njengoba bengamakhosikazi uma bebonisana kungenzeka bengabonisani ngeqiniso ngoba bano-husband oyedwa. So uMangwabe-ke yena uyokhuluma noma wakhe. Mayekhuluma-ke uMangwabe noma wakhe, uma uthi ngaba ugogo kwena uthi akambathile, okusho ukuthi umembeso kaMangwabe awakwenziwa, yingakho engahloniphile because makufika uMsileke ngoba vele abakafiki kulesi sigaba. Namuza ubaba uMsileke ukuthi waphendula kanjani, ephendula umuntu omdala. Sababaza thina, ngaze ngaba nento emqondweni ukuthi ukube bekuwubaba noma bekuwumkhulu ubezophendula ngendlela efanayo yini. Wathi ubaba uMsileke yena u-afforda iy'moto ey'bizayo, iy'moto ey'nkulu, angeke ahlulwe ukwenza umembeso noma indaba kaMangwabe. Wakhuluma sengathi akayiboni inqubekela phambili ekhuluma noma kaMangwabe. Wase ethi-ke futhi uma umuntu esemzini uyayiphruva yena. Sikhuluma ngoMangwabe oney'ngane eziwu-2 nobaba uMsileke. Asazi ukuthi uqale nini ukuhlala kwabo, asazi-ke ngejeni yabo because abaze bayikhuluma into ephelelayo. Kunezinto ukuthi lokhu hayi engathi kungavela emphakathini, lokhu kungaveli, fine. Sesibala ukuthi indlela ubaba uMsileke akhuluma ngayo ngoMangwabe kuma wakhe ifana ngqo nendlela uSibindi akhuluma ngayo ngoVuyo phakathi kwabazali. Kodwa-ke namhlanje simangele sonke ukuthi uSibindi uyithathaphi into ayenzayo. Asimangaleni-ke sonke, kodwa samuzwa ubaba uMsileke ethi mina engithenga iy'moto ey'nkulu ngingahlulwa ukwenza umembeso, ngahlulwa ukumbathisa. Sanyela on behalf of umuntu omdala ukuthi hayibo, khona bekufanele-ke noma hlampe mayizwa lento ayizwa ngale ndlela, ngoba abanye baze bathi hayibo, what if unesi unodokotela omfonelayo? Yaqala lapho phela indaba yokuthi abantu bebe ney'nsolo ukuthi hayibo, wazathi-ke uMsileke angeke ngikwazi ukukhuluma izinto ey'ningi ngoba sizakha. Iy'nto ey'ningi kwakuyimayelana nani? Nje ukuthi-ke phakathi kama kuthiwe lokhu ngiyaku-afforda, ayibizi lento, angiyenzi ngamabomu, uyabo? Iphela inkulumo yakhe ayinjalo. Hawu, wathi uMangwabe kodwa-ke bekungafanele akhulume kanje, indlela akhulume ngayo ayikhombisanga nje inhlonipho kumuntu omdala. Nathi sesisho njalo ukuthi hayi noma ngabe kuthiwa-ke uMangwabe unamaphutha amangakanani, kodwa usengakhuluma kanje nomzali. Ngoba phela manje lesi sizulu esiwubuzi world sesiyithatha ngokuthi njengoba uMsileke u-husband kaMangwabe, uma kaMangwabe also uwumzali
kuMsele, kodwa lawo magama aphuma nje ngale ndlela engisho ngawo. Kodwa namhlanje simangele ukuthi uSibindi ukwazi kanjani ukuthi ekhulume phakathi kaMakavuyo no-anti ngale ndlela akhuluma ngayo noVuyo, engabi nakho ukumcabangela. Mase-ke siba nokucabanga ukuthi uSibindi uma esenza isithembu sakhe kuzoba khona ukumcabangela. Kodwa-ke bengizothi mina wozani sizomangala ukuthi ubaba uMsele kuthe akazi ukuthi into eyenziwe uSibindi uyithathe lapha, yena akayenzi koma bakhe, koma kaSibindi. Hawu, uMsele kuphelele ngane ayixoxe number 5 imndeni akazile ukuthi ayi-recruit. Ngizothi nganekwane ngoba unumber 5 akakawubuki. Umndeni wakaNgwabe ungakhulumi nawo ngoba phela nakho ukuhambile kwayothetha icala lamaNgwabe. Sambona kabili ekhuluma noma, waze wakhuluma ngale ndlela futhi akhuluma ngayo sathi awu yaze yalumela. Umndeni wakaKhumalo simbonile uMaKhumalo ehleli nobaba emtshela lapha etafuleni ukuthi-ke hhayi-ke uKhumalo-ke omunye uyeza akeze as long as engathathanga lutho kwami, enganciphisanga imali yami, kodwa akeze. uMaKhumalo etshela ubaba wakhe. uMacele kulo season 7 nakona futhi namanye ama-previous season, kodwa sikhuluma season 7, uMacele efika ekhaya kubo kaCele sizwe umndeni usubona amajusi athile bathi hey akeze unumber 5 thina simvumile. Kwahlala ifemeli eyodwa ngoba hayi yabona leya femeli asizwa lutho yabona nje indaba yenganekane abayingeni. Sike simuzwe futhi nomama wakhona mayekhuluma ugogo wengane mayethi nje inonsense yena akazwani naye. Manje siyabona ukuthi shuthi mayephuma kulela khaya vele la khaya into esanganekwane akuhambisani naye, ngoba ngitsheleni njengoba nje ugogo wengane elobeshile ukuthi nayo indaba number 5 mayehlala unumber 5 yasukuma, yini ingakaze kuyiwe kumndeni wakhe naye-ke kuyochazela ukuthi nangu esephuma esandleni. Angathi akudlalwa laphayana Nkosi yami ngiyaxolisa, bengizonitshela ukuthi-ke ubaba uMsele uthi kithi akazi ukuthi uSibindi lento ayenzayo uyithathaphi. Hawu, mina bengithi uma uthola ithuba uyoyibona leyo video uMaNgwabe waze wathi nje kuma uzoyikhulumela yena. uMsele-ke sekorobha nguMaNgwabe ethi iy'moto ey'nkulu uyayi-afforda, angeke yena ehlulwe woblankethi. Isho ukuthini leyo nto? Nathi asiyazanga. Kodwa indlela eyabekeka ngayo phakathi komuntu omdala ifana ngqo nale ndlela uSibindi akhuluma ngayo phakathi kwabazali, ekhulumisa kwehlisa isithunzi saVuyo. Silobe sisikani le ngane ithini manje usesebenzisa ama-photoshoot. Sithina umuntu osakhalisa ama-photoshoot ufuna amakhosikazi awu7. Hayi, siyivale le video ngingaze nginibhedele guys, ngiyabonga support, bye.